okuyiyona siyiyeka ngamambomu ngoba egcineni kosuku lalelani egcineni kosuku umuntu uyawenza amaphutha ufuna simbekezelele la eHarding kunamaphoyisa esiphethe ama screenshots ama message nama voice note wephoyisa likhuluma nekwelekwele niyazwana bafowethu kodwa ngenxa yokuthi asihlosile okubi siyibambile leyo information la eHarding nasePotchefstroom eHarding thula wena ntombazana eHarding nasePotchefstroom kune security company fele emntwini angaze ngikutshele nawe mancinci angaze nginitshele nobabili susaphendulani speaker sibhekene nabakithi webafowethu angithi manje sifuna ukuyiqeda lento le la eHarding kunenkampani yama security ehlangana nenkampani yama security esePotchefstroom ibona babefike kwaNongoma bezobulala mina ngenxa yokuthi lensizwa ngathi isukume indawo yakubo ukube kuya ngabantu kube kuya ngokuthi umuntu uqala into angakwazi ukuyenza ngendlela yangaye toilet ngaba ngikho mina la ngilapha ngoba ngiya-understand ukuthi mina ngiyoba idlozi ey'nganeni zami ngeke ngibe idlozi lesizwe ngiyoba idlozi ey'nganeni zami ngiyoba ingilozi enganeni yami eneminyaka 2 njengoba ngikhuluma njengamanje wena ufuna ukungibulala ufuna wazi ukuthi nginengane yami eneminyaka 2 nginenqwaba yey'ngane ezingakazalwa ofuna umfuze ngizayizalele yes so asizukuthatha izwe ndaba ezitha asizukuthatha izwe silinika abantu wena wendlovu silinika abantu abafuna ukubulala izwe asifuni ukugwilika thina sifuna indawo zakithi zibe yindawo sifuna indawo zakithi ogogo bekhululeka ugogo ahambe ngo12 ephethwe edakwe isizulu esikade siphiswe emzini wakwaMthombe nangumdidiyeli sifuna ugogo ahambe ezweni lakithi esuka enkosini yakwaMaci ekade iphisile edake ugogo ngo12 ebusuku ayihambe lakhululeke ngoba azi ukuthi izingane zonke zasendaweni izingane zakhe asikwazi ukubulala izwe kanjena asikwazi ukubulala izwe ngamadoda awu4 wema lalelani ngithi mina la eHarding makhona umuntu othi uyasatshwa akeze azotshela mina manje ukuthi uyasatshwa manje ngoba angithi ngiseHarding manje 600 kilometers kusuka manje yakwaNongoma ngicela umuntu othi uyasatshwa la eHarding ese lapha ngwama ngitshela ukuthi mina phakela ngesatshwa bese ngiyambona ukuthi usatshwa ngempela yini ngoba sizokureduce izwe asizokubulala izwe ngenxa yokuthi kunamakwelekwele akhokhela abantu abathile kudla izingane zabo bakithi into entshontshiwe abayelusa la bakhona ontanga yethu la abazalwa ngo1980 bayazi ukuthi sasintshontsha umbili emasimini wawungawuntshontsha umbili abafowethu uhambe nawe ekhaya wawuntshontsha umbili wosentabeni into yokuntshontsha ingene ekhaya wena wakho umuzi wakhe ngento yokuntshontsha wakho umuzi wakhe ngento yokwebiwa wondla ingane zakho uthenga impuphu izingane zakho zize zikujabulele ngoba zona zazi wena uyinikeza ukudla kokubiwa wena wakhe uthi enkulu iTV uzuxhomela omakhelwane uthi wena unenkulu iTV unenkulu imoto usho ngezinto zokwebiwa ingane kayifunzwa isono uSolomon wathi esebona impilo emxakile esedayisile ngoNkulunkulu wacela uNkulunkulu wathi uNkulunkulu angifuni ukusinda okungenani ngicela ukusindisa izwe ngicela amadoda la eHarding ngeke sigwilike sonke bafowethu niyangizwa insizwa futhi mina ngiyanazi ngizinsizwa ngonyaka ozayo nje ngoJuni ngizobe ngizonganisela umakoti wami wala kwaMbotho la eHarding umakoti wami wala kwaMbotho la eHarding umama wakhe ebukhosini hayi eceleni ebukhosini umama wengane zami ozongana ngonyaka ozayo ngoJuni wala eHarding ebukhosini bakwaMbotho umama wakhe ozala yena wasebukhosini bakwaMavundla khona la futhi ngiyangizwa ingane zakwethu angizileke njengosibali la ngize njengensizwa enenkinga yokubona izwe liyongena ehlathini amen asizukugwilika sonke abanye bethu bazoba ngabasebenzi nami ngumsebenzi
abanye bethu bazovuka baye emsebenzini, abanye bazoba namabhizinisi. Kodwa wena okhetha ukuba nebhizinisi, musuba nebhizinisi ngendawo yakini, musuba nebhizinisi ngokufa kwabantu endaweni. La eHarding kunenqwaba yensizwe seyifile, ngine list yezinsizwe seyifile la eHarding, ngine list yezinsizwe seyifile neintombi eyifile. Kusuka la eHarding kuye eMthwalume, niyamkhumbula uMagatsho waseMthwalume, wayisuka la eHarding kwakuhlangene abantu bokufika ama Nigerians entshontshe izingane zakithi, eqiye izingane zakithi. Lo Magatsho wagcina eboshiwe, kwakuyimuntu owayesebenza nabantu bakhona la, beqiye izingane zakithi zamantombazana. Awukwazi ukuvuma, akekho umuntu ongenayo udade wabo. Mawungenayo udade wabo, wena uyinsizwa uzalwa umuntu wesifazane. Musana ukuvuma le nonsense yokuthi abantu ababili abathathu la endaweni ngoba bona bedla kahle kumakothukuthi. Mina ngithi manje angifuni ukukhuluma into yakusasa mina. Ziyangazi insizwa ngidlala umgangela. Ngithi mina manje la eHarding makukhona umuntu othi yesatshwa, akadabule phakathi kwena azoma phambi kwamathi mina phakela ngiyesatshwa. Nibone ukuthi mina ngizomsaba yini. Ngoba sikwazi ukureduce indawo ingabi lutho. Size la sizoseka nina weinsizwe, sizoseka nina wemadoda la, sizokweseka nina. Musani nina ukungena ezintangeni. Kunenqwaba insizwe emile lapha ngemuva phakathi kwabafazi lapha ngemuva, ngoba kufanele ngabe zila ziyakhombisa ukuthi zize empini ziyokuzolungisa indawo. Izwe lenkosi leli, izwe lenkosi leli. Musani ukuvuma amasimba enzeke endaweni nikhona. Inkosi yakwaMaci ephethe la, inkosi yakwaMaci yiye ephethe la. Uma ngaba amakhwerekhwere ezohlala la kuleli zwe laseHarding, sicela ahlale ngenkosi uMaci, angahlali ngomunye umuntu. Yebo, ozokathinta ufele emntwini. Ngibabonile amadoda athi ngikhuluma nawo lapha, umfana wami waqophile. Umfana ngibabonile abantu ababulala ufele emntwini mina, ngibabonile. Trust me, ngwakwaNongoma mina. Usuze lo mnyofu nje ufe. NgwakwaNongoma mina. Akekho umuntu ozothinta ufele emntwini la. Akekho umuntu ozothinta ufele. Mthombe ubumdidiyeli. Wemdidiyeli. Akekho umuntu ozothinta ufele emntwini la. Ufele emntwini ngala eHarding. Kuleli indawo yangakubo unelungelo. Unelungelo. Niyazwa insizwa zala eHarding. Ufele emntwini unelungelo lokusukuma indawo yakubo, athi izingane zangakubo asingaphazamiseki. Akafuseke lo ngafuni, akafuseke manje, afuseke kusasa, afuseke ngonyaka ozayo, afuseke noma esesethuneni. Ngoba ngeke sivume phela thina ukuthi kuzoshintshwa indawo ishintshelwa amasimbi. Ubhizi uyakhuluma, uyabona njengoba ngikhuluma, ubhizi uyakhuluma ngapha yena uyangizwa mina ngimuzwa. Ukuba ufuna ubuyindoda ngempela, ngabe uzoma phambi kwamathi wena phakela uyabheda lento ezoyisho la eHarding ayikho. Ngeke kwenze lokho ngoba usebenza ngomnyama, ufida izingane zakho udoti, ubukisa izingane zakho iTV yokuntshontsha, ubukisa udlisa izingane zakho isifo. Uma uyindoda uyama uthi okungcono uNkulunkulu uthatha mina izingane zami izisinde. Ngisho amadoda ezokubulala uyacela njengoba befuna ukungibulala nje, ngizocela mabe ngangifica ngisekhaya ngiyocela. Ngithi ngicela niyeke izingane zami bulalani mina yimi engonile. Kwenziwa njalo uma uyindoda. Awukwazi ukubulala izwe ngenxa yokuthi nje wena uthola imali. Imali yini imali? Obe nemali ngonyaka ophelile. Obe nemali ngonyaka ophelile usenayo manje. U10 obunawo ngesonto emphelile usenawo manje. Iphala lena kwatholakala inqwaba yemali ngaphansi kwamasithi isekhona leyo mali. Asiyekeni ke ukukhoza imali, izwe likhulu kunathi sonke. Ngiyacela njengoba size la sizonicela abantu baseHarding, obeganga ubeyitshontsha ngithi. Obeganga insizwa ubeyitshontsha ngithi. Vumani, obeganga ubeyitshontsha ngithi bafowethu. Uma kade untshontsha ke mawusuba nje uyayeka. Yekani ukuganga. Musana ukufuna ukubulala umuntu wendawo, nimbulalela ukuthi nina ufuna ukwenza into eqondile endaweni. Bomama, bodadewethu, ingane zakithi, qoma phela, uqome wedwa, musuqomeliswe. Qoma sisi. Qoma sisi, qoma wedwa, asiqomanga sonke. Akusithina sonke sithatha umlenze siubeke ewindini. Sisuke singekho lapho. Ngiyabona, ngane zakithi, ngiyanicela mina. Ngicela le nsizwa ingafe le nsizwa le. Harding. Ngicela kungafi umuntu la. Nabo laba abagangayo ngicela bengafi. Ogangayo ngicela ngafi. Udadewethu othandana nomuntu ofe ngicela ngafi. Ingane izitolo ngicela zingafi. Ngicela kungabulawa lutho eHarding. Asilungiseni. Ngicela insizwa zakithi nonke nini phambili, ngicela nakho ubudlelwane namaphoyisa. Iphoyisa ligangayo belintshontsha bakithi. Aliyeke phela sesibonile. Akekho singamazi. Ngomhla ka-30 June, welalelana ngomhla ka-30 June sobe sinesikrini esikhulu eThekwini.
siyobe sikhipha amagama abantu abangafuni ukuyeka ukuganga. Ngomhla ka-30 June siyobe iphoyisa la eHarding sobe sibhalile ukuthi Constable Mbele. Ukhona noMbele umngane wami la. Khona uMbele la umngane wami wamcikela intombi yephoyisa. Akasona isigebengu umngane wami nje. We Constable Mbele mawukhona lapha ngiyakuthanda mfowethu khona intombi wathi uzongizamela yona. Kodwa ke sicela ukusho ukuthi ngomhla ka-30 akuzukumbiwa mgwaqo, akuzukushiswa sitolo, akuzukubulawa umuntu, akuzukwenziwa lutho engalungile. Kodwa ngalelo langa kuyobe nescreen esikhulu. Siyobe sidlala ivoice note yemeya yakho, yekhansela lakho, kamphathi stage wakho, nawe. Izwe likulalele nenamba yakho iyobivela. Sibese siyasho ukuthi naba abantu ababambele lizwe ngicela ningabulalani niyenzwe ingane zakithi. Ngicela laba bebezama ngama security abalokhuza indaba ezetha macingwane uphuma macingwane indaba ezetha ama foreigners ama Somali akwaNongoma. Njoba namhlanje kungumsombuluko. NgoLwesithathu indaba ezetha amaSomali akwaNongoma ayehlangene eNewcastle. Ahlanganisa imali engango 1 million. Leyo mali isesikhwameni indaba ezetha. Yafika kwaNongoma ngoLwesihlanu. Ngelanga mina engangizofika ngalo kwaNongoma. Yafika ngoLwesihlanu. Kunomfana wakwaNtshangase osebenza esitolo kuthiwa Easy okuyena ohlanganisa inkabi indaba ezitha okufanele zingibulale. AmaSomali ngikhuluma ngo 1 million okwaNongoma njengoba ngikhuluma njengamanje. Ngeshwa labo bathi bakhuluma nomuntu wesinye isibongo engisihloniphayo. Wathi lo muntu noma ngathiwa ngiyithanda kangakanani imali kodwa ngeke ngikwazi ukudayisa ngophela umthakathi. Okungenani hamba niyocinga omunye umuntu enze leyo nto ngoba mina ngikwazi ukuba ingxenye yaleyo nto. Ngisho ukuthi ke bensizwa zakithi nina nikhokhelwa abantu bokufika. Uyekeni abantu bakhathele indlela izwe liyiyo. Bafuna abantu izwe lilunge. Abafuni yona imali abantu. Ngingomunye wabantu ongayifuni imali. Kunemali engiyinqabile ngeke ngiyibale ngoba abanye babantu ababekhona mhla nginikwa leyo mali ukhona naye la. Kunemali enkulukazi ebizongenza mina nezingane zami nomzukulu wami aphile. Ngayinqaba leyo mali ngenxa yezo. Baningi engibatshelile bayazi. Nezinsizwa engihamba nazo leyo nto ziyayazi. Akusifuni yona imali. Sifuna kulungizwe. Sifuna ukulala phandle emagcekeni. Sifuna ukuvuzwa imfezi. Isikugudla la ulele phandle ngenxa ukuthi endlini kuyashisa. Asifuni ukungakwazi ukulala endlini. Laba bathi amakwerekwera siwayeke banamagate emzini yabo. Elani igede emzini wakho uma ukuthi wena uthi abantu bokufika sibayeke. Ubiyeleni umuzi wakho ngodongo olungaphezulu kwanali ipholi. Elingaphezulu kwanayo indlu. Uma ukuthi le police station ibiyelweni le police station uma ukuthi abantu bokufika. Leli iphoyisa elithi amakwerekwera wayekwe. Le police station ibiyelweni pho. Ibiyelweni police station. Why ama police station wonke ebiyiwe? Emangabe kukhona iphoyisa kuleyo police station elithi asiyeke abantu bokufika. Ngane zakithi sifuna izwe lakithi lilunga. Asifuni lutho. Mina nje ngifuna imali. Angifune imali nangu macingwane sengiphile naye ngaphezulu kwenyanga ezimbili siseduzana usuku nosuku sengimfundile. Abantu abaningi abazi umacingwane ukuthi uyindoda umacingwane. Kuyenzeka kumacingwane ngenxa yokuthanda ukudlala angeze isikhathi athi uyadlala abantu bengamqondi ukuthi uyadlala. Kodwa umacingwane mina sengimfundile mina ngingakhetha umacingwane kuleli lizwe njengoba lingaka. Mina njengoba abantu bengaka eSouth Africa ngingakhetha umacingwane ukuthi okungcono mangifa ngibulawa uyena. Ngoba sengimbonile ukuthi unjani. Sengiyifundile inhliziyo yakhe. Futhi mina ngikhohliswa mina. Njoba dingisa la eHarding bengazi ukuthi ngizofica kunjani. Ukhumalo oyisecurity yami. Ngibekele umbhobho phansi ngithi akukhulume yena ngitshela ukuthi eHarding ngithezoficana. Uzokutshela uhani. Mina ngifika sengazi ukuthi kwenze njani endaweni. Kodwa mina mangathiwa ngikhethe phakathi kwabantu eSouth Africa bonke. Kuhlanganiswe nabantu babandabandaba. Hayi ngoba ngithi abantu babandabandaba bethembekile. Bawumndeni wami. Kodwa mangathiwa ngikhethe phakathi kwabantu, ngamkhetha mina macingwane. Sengimbonile ukuthi umuntu. Uyayibhedela nje ngoba phela uhlanya lwethu soluthini phela. Soluthini.
kodwa ekugcineni mawusuhleli naye uyabona mawusuhleli naye senikhuluma izinto ngempela zezwe, senikhuluma ngempilo, senikhuluma ngamagceke. Umancingwane bancane laba abantu abafana naye. Ndaba ezithu ngiyabonga ngale ngamama, ngiyabonga ndaba ezithu, ngiyabonga Mancingwane, ngiyabonga phakade, ngiyakwazi sengikufundile, ngiyakwazi. Angisho ukuthi angeke ubhede kusasa kodwa ngiyakwazi ngoba okwamanje wena wendlovu ngiyathokoza kakhulu.